I'm so surprised at Dolly with something. No, I buy something for you when I injure. Hey! Kosiam! I buy something for you, Dolly. Look here. It's for you. To use if... Angani nyalo kuyabanza nyalo. Kuyabanza. Uyavuka kuseni uthola ukuthi konke kuyabanza namabhele ayabanza, yabo. Natindlebe nyala tobanza kakhulu ngama-diamond yakho ngithi. Ma-diamond, diamond ngithi. So nyalo usebenzisa lento le utofaka amandla lokushisa. My new child. Yes. My new baby. Nyabanga mlungu wami. Siyapho. Ngiyathi mngane wami yanginakekela. Ungivile ukuthi lamakhada. Ngibeka la. Angane ngembonela utobekela yini for lesiso? Tokubanza lesiso. Wena tokuvuvuda lesiso. Yini lokho yini kuvuka? Tokuvuvuka sorry. Vuvuka. Ayisinyame vela angikhona ukucabanga namuhla ngqondo yami. Asibolekani guys. Nix mabolekana. Sengichazile angifuni nje ukuva umuntu athi ngiyaboleka. Akunasikhathi. Thank you. But tokuthathela wona. Ungeke shem nonami lo my new baby. Ngimphatha so ekseni. Yebo? Uyabona yini? Angiboni. Angathi ukuthi baphathe kanjani bantwana mina. So. Ngivene mngane wami athi uyamfuna. Ngisheshe into Queen Latifah la indlela athi ufuna umntwana wakhe lo so. Ngamtshela ukuthi ngikuthengele Ngeke ngimtshele. Hey wena. Uyamfihla njengamanje.